Into engifuna ukukhuluma ngayo ukuthi yini uma wukuthi wena uthenga umshini wokuthunga, yabo, ngaphambi kokuthi uthenge umshini wakho wokuthunga, kufanele nje uqale nje wazi ukuthi lo mshini engiwuthenga kahle hle ngiwuthengelani, uyabo? Ungawuthengi umshini ungakazazi ukuthi wena yini le oyithungayo, ucabange ukuthi ayi ngingavele ngiy'thungela mina iy'nto zami lezi engiy'thungayo, ngiy'thungela mina, angithungeli ama-customer, uyabo? Ungawuqukula-ke uqukule i-domestic, yabo? Lapho inkinga ayikho vele ama-domestic uyazisho nayo igama domestic, uyabo? Domestic sewing machine, shuthi uthunga iy'nto nje ey'lula. Ikhona phela ama-domestic angama-heavy duties. So, ungathathi lo mshini lona kanti wena ufuna ukuthunga yini kuthiwa yini, imibhaco lokho le tradition yamaXhosa le niyaye niyibone le enama-designs lawa ane-bias lapha ezansi laphana. Lo othunga uyathunga phela laphana. Yazi uya laphana uyathunga laphana. Uma kuwukuthi awukwazi wathunga laphana uyathunga, yabo? Uyathunga laphana. So, yabo, lana-ke nje uma kuwukuthi ufuna ukuthunga leya nto, noma mhlawumbe ufuna ukuthunga nje into ezithi kunendwangu nje ethi ukuqina, okungcono uthathe i-industrial, yabo? Ngoba manje uzothunga la uzokukhathaza lo ngoba uyenza kancane nawe uyashesha ukukhathala. Nonke umshini ukhathele nawe ukhathele usucasukile uthi hhayi, yabo nje, hhayi lo mshini uyabheda. Umshini awukazi wabheda. Wena fanele wazi ukuthi lo mshini lowo ngifuna ukuthungani ngawo. Umshini nawo uyasho, i-manual iyakutshena ilimithi yakhona ukuthi la okay, shuthi lana la ngithungela nje iy'nto ey'lula la. Kodwa phela nawo ujini uyathungeka lana, ujini uyathungeka kulo mshini. Kodwa nje uma kuwukuthi wena ufuna ukuqala ibhizinisi, ufuna ukuthungela abantu, kokusiza ukuthi uthenge i-industrial ngoba u-industrial lo mshini omkhulu lo wokuthunga uyashesha okokuqala, uyashesha uzosheshe uqede u-fast, uyabo? Lana uyathunga gqi, iyaphuka inaliti uyabona nawe usuyacasuka nje uyabo? Yabo? Uyakhathala nawo umshini ukhathele. So, kuhle ukuthi ngaphambi kokuthi uthenge umshini ucabange ukuthi yini nale engifuna ukuyithunga, yabo? Njengoba mina vele la ngiy'thungela nje iy'nto ey'lula asina-stress amaphinifa. Nayo iphinifa nje uma kuwukuthi usuwathunga like serious, uthungela nje abantu like uyathunga serious ufuna uwadayisa, ngingasho ukuthi uthenge i-industrial ngoba phela manje kuningi ukuthunga. Iphinifa nalo liyasithatha isikhathi esiningi ukuthunga, kanti uma kuwukuthi uthunga kulo mshini omkhulu kuyashesha. Lana u-slow lo mshini. So, kuhle nawe ngaphambi kokuthi uthenge umshini ucabange ukuthi ufuna ukuthungani. Uma kuwukuthi wena hhayi nje it's for fun, i-hobby, kwayisho labelungu, i-hobby nje into yokuchitha isizungu ngawo, ungawuthenga lowo. Kodwa phela uma unayo imali ungayithenga i-industrial, yabo? I-industrial inesitishi esisodwa gayizini, isitishi esisodwa nje, uyabo? U-straight, thunga straight nje kuphela, iyashayashayana. So, lo ngiwuthanda ngani lona mina ngoba vele mina ngiy'thungela la ekhaya nje, ngiy'thungela mina. Lo awunankinga, angithi uyawubona lo lo i-domestic ukuthi la inama-stitches mangaki Thembo, awu-14. So, yiloo nto nje, yabo? Mina lo ngingawuthengisa vele lo ukuthi
wawushibhile vele ushibhile namanje uyathengeka lo and futhi unama-stitches amaningi yabo. Ngiyakwazi ukuyenza ibhathini la, ngiyakwazi ngishaye u-zigzag noma ngithenge wona ngingawuthenganga lo. Ngiyakwazi ukuthi into zami uma ngiy'thungile ngizoyiqedela ngo-zigzag angithi nabo bakhona. So nawe leyo nto leyo fanele uyicabange-ke le. So uma kuwukuthi uthenga i-industrial ufuna ukuthungela abantu, kufanele uthenge phela nangu lo. Nawo ukhona lo industrial le ukhona i-overlocker njalo yomshini omkhulu. So nawe kufanele ucabange before uthenge umshini. Ungavele nje uthenge umshini kanti wena ufuna ukuy'qalela nje ibhizinisi yokuyenza imibhaco, yabo. Angazi noma ngisho right imibhaco noma yini lo i-traditional attire yamaXhosa yabo. Niyibona leya nto leya ningaboni phela angiyazi khona lokho okufile lezi mpahla ey'shibhile kuba ngathi hhayi kudwebile akusiyo umdwebo. Uyawathunga le i-bias binding leyana yebo layini abayiningi abayinqwaba labo. Uyathunga cabanga usuzothunga leya nto engakana. Ngake ngayezwa futhi uthunga into engaka plus futhi i-flare niyayazi i-flat ivulekile ngezansi yabo. Usuzoyithunga la kanti kuhle uma kuwukuthi wena uy'thengela nje i-industrial. So ngaphambi kokuthi uthenge umshini la nala ungayiqala angisho ukuthi ngiyoyiqala ibhizinisi lakho nala ungayiqala ibhizinisi lakho. Laba abafuna ukuqala amabhizinisi kodwa phela lo une-limit nawo ngoba uyakhathala nawo, yabo. Ungayiqala nawe uqale khona la kodwa nje uma kuwukuthi u-serious ngempela ungabeka nje lapho mhlawumbe o-6,000, 7,000 kuya phezulu. Uy'landele i-industrial yakho nje uy'thungele ngayo. Ya yilo nje umbono wami ebengifuna ukuwusho ngemishini. So ngaphambi kokuthi nje uyothenga umshini ucabange ukuthi hhayi bo konje mina lo mshini engiwuthenga ngiwuthengelani. Yilo nto nje ezokusiza ungavele nje uhambe uyoqola umshini wena nje kanti wena mhlawumbe yini nje leya mhlawumbe ufuna uy'thungela amajoyinti. Nawo amajoyinti ayathungeka la kodwa manje la la inkinga la uthatha isikhathi u-slow umshini u-slow. Yabo nje into nje engifuna ukuyisho uma kuwukuthi ukuthunga kuningi nomshini u-slow la uzogcina usucikeka uyabo. Kanti uma kuwukuthi ukuthungayo kufanele uthunge into eningi kanti umshini u-fast uyabo. Nawe kophumula wena yabo, uphumule wena hhayi nawe uyaphumula la, uyaphumula. Nawo umshini ukhathele nawe ukhathele uyabona nje. Hhayi mina owami vele uyakhathala ngikhulumela ngombono wami nami lowo yabo. Umbono wami lowo engiwushoyo. Ungasho ukuthi nje kunjani njani ngisho umbono wami nami lona nje. Uyakhathala nami ngiyakhathala. So uma kuwukuthi nje ufuna into esheshayo ungahamba uyolandela nje i-industrial sewing machine. Ile nto nje ebengifuna ukuyisho ya ngiyabonga.